Sathanda ukubingelela abalandeli beshanethi esichazela kukhamba lami ngohlelo ngwesibongo Ngambutho-ke. Namhlanje nginesifiso nje sokuthi ngike ngichaze lapho uthola ukuthi khona umuntu othandana naye uyakwazi ukwenza ithunzi elibi kuwena, kuphenduke zonke izinto osuke uzisebenzele empilweni yakho, wathi uzama ukuthi ube nempilo eya phambili. Uthole ukuthi ngokufika kwakhe-ke empilweni yakho mase kuba umbathwa ithunzi elibi elikwazi uwona zonke izinto, uphucwe noma kumiswe izinto zakho zimiswe abantu abangasekho-ke. Umuntu okanjani lona? Ngabe kusuke kuyinhlobo ekanjani? Ngike ngakuchaza-ke phambilini, kodwa kuke kwaba khona ongibuzayo nje ukuthi ngiyacela ukuthi ungenzele ividiyo echazayo. Ngiyangazi noma mhlawumbe usenqena ukuya phansi kwamanye amavidiyo yini eyobheka ividiyo ekanjalo. Sengithe-ke ngiyenzeke, ngike ngichaze ukuthi uyaba nje umuntu ithunzi elibi empilweni yakho. Uyaba umthakathi empilweni yakho. Uthole ukuthi izinto ezokwenziwa umthakathi ole kude kusithele yonke into enhle kuwena. Uthole ukuthi zenzeka ngesimo somuntu nesiqu somuntu ozwana naye. Kuphenduke yonke into. Unede ungaba nalowo ntombi, unede ungaba nalowo muntu wesilisa, nalowo mkhwenyana noma nalowo bhuti noma nalowo sisi. Uthole ukuthi kushabalale konke-ke. Abantu abasuke benesimo esikanjani lapho, abavamise-ke ukuthi uma uhlangana nabo mase kuba kanje. Ungabe unethonga noma idlozi elingcolile emndenini wakho. Uma ngithi lingcolile, abantu abakanjani labo? Abantu umbethwa abantu ababekade bemonelana, abangafiseli ukubona omunye umuntu eba nento, iba yinhle into yakhe, abangafisi ukubona omunye umuntu ephumelela, uyabona? Uma kanjalo-ke, uthi uma enganede engafika eduze kwakho noma empilweni yakho mase kuvele konakala izinto ngoba uhamba nethunzi elingakwazi noma uhamba nabantu abangakwazi ukusekela isimo sento ukuthi iye phambili, kodwa abantu abahliphisa kwasani othi uyakwenza noma usukuthi uyaqala uyakulungisa noma uba nakho empilweni yakho. Abantu nje abakungcolisayo ube nesibi ngoba phela usuke umbatha naye. Okuzokwenzeka ukuthi yonke into oyiyona izongcoliswa ile ndlela ayiyona yena, uyabona? Ngoba umbatha naye. Nawe usuyithola ukulesi simo esikanje. Vele-ke into emnyama wengane zakwethu iyakwazi ukungcolisa into emhlophe esikhathini nje esiningi. Ngicela ukudlula. Kuyaba umuntu othola ukuthi uphuphunyelwe. Kuyaba nje umuntu wokuthi uthole ukuthi wadlulelwa umntwana wangagezwa, wadlulelwa umkhonyana wangageza, noma wadlulelwa ama-boyfriend alandelana, wangageza noma wadlulelwa yilowo boyfriend yakhe, wangageza wangenziwa lutho. Uthole ukuthi-ke manje into esiyenzeka, sefika naleli thunzi likuwena elizongibatha wena, elingibatha ngesimo somuntu ayezwana naye, ongasusiwe kuyena, ongagezwanga kuyena. Lonto uma ifika izofika nesiphithiphithi esenza impilo yakho idilike yonke, idlozi lakho mase limisa izinto. Ngoba lo muntu uza nento engafunakali kini ngokwasethongweni lakini lizokwexwaya, yabona? Kuyenzeka wey'ngane zakwethu uthole ukuthi-ke futhi hheyi wena. Kuyenzeka futhi ukuthi wena ngane zakwethu uthole ukuthi umuntu lona osuke eney'thunzi noma enezithunzi zabantu abayinhlanganisela emoyeni wakhe, asuke ezwane nabo, asuke ebambisene nabo ebudlelwaneni obungaphambili. Uthole ukuthi naloyo ubengay'phethe ngendlela, ubenezinto ezithize, ubenedlozi elingcolile, ahlukane naye, asuke nalowo moya aze nawo kuwena ngoba vele akahlambulukile. Ubelekwe umuntu oney'nkinga, afike nazo ngqo kuwena athi hhayi mina nje ngazwana nabantu abawu-2, emva kwalokho ngase ngithola wena. Akubanga umuntu, kanti wayezwana nomuntu vele ongcolileyo, wase enamathelwa yileli thunzi elikanjalo elenza ukuthi-ke kube kanjani, konakale kweyakho impilo, izinto zingayi phambili ngendlela ofuna ngayo. Kuyenzeka futhi ney'ngane zakwethu uthole ukuthi idlozi lakho liyakumisa izinto zakho zingayi phambili ngokuthi babona isimo salo muntu ozwana naye ukuthi uzoba umuntu ozohamba abe nomona empilweni yakho, uyabona? Uma eba nomona empilweni yakho bavele bayimise ngaleso sikhathi izinto, kodwa abe nomona ecashile, yabona? Esafuna ukuba muhle. Umuntu onomona akabi nomona isikhathi eside. Umona wakhe awucashi isikhathi eside engayifuni lento ayifunayo kuwena. Uyaba futhi umuntu ozotshontsha kuwena. Akubi umuntu olinda isikhathi eside ngaphambi kokuthi utshontshe.
Umbona nje la azifake kuyona yonke into onayo. Uthole ukuthi uma ekumonela, ngeke ngiqale lapha ekumoneleni, bayambona ukuthi lo muntu unomona uzomisa indlela owenza ngayo izinto. Afuna ukulawula indlela owenza ngayo izinto ebikuthatha ikubeke ezingeni eliphezulu lempilo ngokuthunywa abantu bakini. Afike akushintshise leyo nto, akushintshise indlela ocabanga ngayo, akushintshise indlela okholelwa kuyona, akushintshise indlela owenza ngayo ekhaya lakho, akukhombele nabantu abathize abasuke ebadedisa noma ebasusa eduze nawe, uyabona? Abantu akade uthola ukuthi usizana nabo impilo yakho iye phambili. Abantu uthole ukuthi bebekugqugquzela empilweni yakho ukuthi iye phambili ngoba bonke abantu basemakubo umuntu bebemfisela impumelelo, bamqondanisa nomuntu ozomkhulisa ngokwesigaba sempilo. Abamqondanisi nomuntu ozokushonisa phansi. Wena nje uwedwa usahleli ulungisa impilo yakho. Kuba khona isimo senhlanhla lapho uvele uyithole nje uzwana nabantu ozothi uma ubeka umbono wakho bakunikeze nje into eya phambili ukuthi kwenziwa kanje lokhu, kwenziwa kanje lokhu, kuye phambili. Mase kufike lowo muntu ozowisa wena, ozoba umthakathi othandwa wena ongakaboni kodwa wena idlozi limbotha, engathi uthandane nomunye-ke kulokhu, engathi uthandane nomuntu othakatha wena kodwa ebengakaxabani nawe. Kodwa sekuxabene imimoya kuqala ngaphambi kokuthi nize nibonane nina ziqu ngeziqu ngoba njengoba likumisa lapha idlozi lisuke lithi nje stop, kume yonke into, kufe imoto, kufe ini. Bathi hhayi usungene la kungangenwa khona. Lo muntu uze ngomona. Uzothi uma uthi ngisaya kusibanibani engikhuluma na, ngenza isibonelo. Saya kusibanibani ebesikhuluma naye indaba yento eyi-project ethize, athi hhayi ungazenzela lento ungcono ngani. Wena ozaziyo. Usuyaqala nawe uqinisile. Uqale manje ulahlekelwa abantu abakwazi ukukubonisa, abakwazi ukukukhulisa. Uphinde futhi uthi wena hhayi ngisafuna ukuthi ngiya-aplaya endaweni ethize ngoba ngifuna ukwenza ukuthi. Athi hawu ngobani ujaheni, abe namagama avimba into eya phambili kuwena. Uthi nawe hhayi ujaheni ngoba ake sisilinde, usazophinda ukwenza. Ungabusakwenza. Angakukhumbuzi, angakugqugquzeli, angabi yinto yosuku lwanamhlanje noma losuku lakusasa. Kuzoba yinto yesonto lonke aze akufake umqondo ukuthi uyabona nje ungenza lokhu, ungenza lokhu. Le nto oyifunayo angayisaphothi ukuthi ibe ngale ndlela efanele wena, ezosiza wena, kodwa ayiguquli ibe sesimweni salapho othola ukuthi khona izofeza inhloso yokuthi uma ungayenzi lento ngoba uzazi yena ukuthi naye uyisehluleki kangakanani. Nawe kungene kuloko ngoba uhamba ngani? Ngenhliziyo emthandile, ukholwa nangezinto ayishoyo, kanti idlozi liyabona ukuthi engathi usuthatha indlela okungasiyona. Uyabona? Bazokumisa-ke abantu abangasekho nalezo zinto lezo zonke. Bayivumele ukuthi uma esikuhlula njengoba esekutshelile, hamba ngomthetho wakhe siyobona isiphetho noma siyobona imiphumela. Bakuvumele uhambe ngalokhu, hhayi njengoba uthi uhamba ngale ndlela asho ngayo awuboni. Uyabona kona kodwa lokhu uthi hhayi yazi bengathi bekufanele ngiyenze le nto leyana. Kube ngathi fanele uyocela kuyena, kube ngathi imvumo usuzothi ngoba usekuzokwakha ngokomqondo ukuthi wena kube ngazi usifanele ubike kuyena, fanele utshele yena noma ngabe owesifazane noma ngabe owesilisa. Uqale manje ube nemithetho engenayo ikusasa elizoqhakaza kuwena. Ube nemithetho nje ozoyibamba esikhaleni uze ube umuntu obambelela ngokweqiniso kuyona. Uthi hhayi le nto ngagcina ngiyishiyile, ulahle into abantu bakini akade bekuthuma kuyona ukuthi uyenze ngesimo somuntu ohlangene naye ngoba esefuna uhambe ngeyakhe indlela, akwazi ukuthi empilweni yakho ahlale azinze, akwazi ukuthi azizwe hhayi lo muntu ewuyena ngoba ekwazi ukwenza njani? Ukushintshisa wena indlela ocabanga ngayo. Kanti abantu abangasekho usuphume ngapha eceleni kwena ukuthi awubheke ulahla le ndlela obukade uzohamba ngayo, usheshe ufike kuleya ndawo. Usulalela lona akanayo into azokutshela yona, futhi akanayo inhloso ukuthi wena fanele ube umuntu osezingeni elingakanani ngokwesimo sempilo. Uyabona? Uthole ukuthi-ke usudlulelwa iy'gaba ey'thize. Ziningi-ke izinto abake bazisho, uthole ukuthi umuntu uzokasho lokhu, hhayi kuyeke lokhu, hhayi kwenze lokhu, hhayi kwenze. Mase bengazi ukuthi badlala indima yokuba umzali kuwena noma indima yokuba ugogo noma umkhulu, kodwa okungenayo impumelelo. Yonke into abayishoyo ekugcineni kwakhona
ayiwenzi umqondo ukuthi nakho okutholile, kodwa kube ukuthi ayinamphumela emihle, kufana nokuthi ukufeyila konke abasuke bekubonisa kona ukuthi ulontuza ukwenze, uyabona? Ukwenze ugcine wena unjani? Ugcine wena ungasakwenzanga, uyabona? Uma-ke futhi maye umuntu othola ukuthi ukufice nje izinto zikhona, uphila ukwenza kahle, lizombona vele idlozi ukuthi hawu lo muntu akazile ngendlela efanelekile. Into ezokwenzeka ukuthi kuzomiswa izinto zakho, kodwa futhi mazima angeke abe umuntu othuka ukuthi kwase kuma izinto, kwase kwangalunga emva kokuba kufika mina. Uzoba umuntu ozithethelelayo yena kuqala ebese ebonile. Mase yakutshela wena ukuthi lalela, mina nje into engiyibona shuthi bekuvele lokhu kuzokwenzeka. Akasho ukuthi kwenziwa yini. Into edala ukuthi kwenzeke kanje yini. Kuyaqala ukwenzeka lokho, ngeke aze akubuze lokho ngoba uyohlezi ecashe eziveza kahle ngaphezulu kwakanti idlozi lakho liyasho ukuthi no, lo muntu lo akalunganga. Kodwa into usezoqala akasebenze kulezi zinto zakho, idlozi lizokutshengisa ukuthi lo muntu uzothatha into osuyisebenzele. Uzoqala akufune lokhu, akufune lokhu, akufune lezi zinto, akufune lokhu. Angabe umuntu okwazi ukusimamisa akulekelele. Ekutheni njengoba sekuyilesi sigaba-ke zama ukuphuma ubheke ngapha, zama ukuphuma ubheke ngapha, uthole isisombululo sale nkinga ukuthi ngabe sidalwa yini. Uzothatha lokhu onakho akuthatha akufakele kwelakho iphakethe. Mase kuthiwa injani? Ifukamela ngamaqubenge. Iyona nto azoyenza-ke le. Kanti idlozi liyabona lo muntu uzotshontsha lezi zinto zalo mntwana. Lo mntwana akaboni ngoba uyamthanda lo. Ayikho-ke into ebuhlungu njengokuthi woniwe umuntu othi umthembile. Kodwa kuqala kuwuthola ukuthi omunye usuke engaboni ukuthi lo uze ngey'nhloso ezizomwisa, ezizomdicelela phansi, uyabona? Omunye-ke nganza kwethu kuyenzeka aze ngey'nhloso ezinhle ey'funa ukubambisana nawe. Uthole ukuthi ithonga elimembethe laba necala elithize elingalungiseka. Hhayi into engeke eyenzeke esaqhubeka eqhutshwa abantu abaphilayo. Kunabantu abakanjalo. Le ngithe umuntu uqhamuka edlozini elona yonke into, namanje abaphila basaqhubeka kuleso simo. Naye loyo usaphuma kulowo mndeni onjalo. Mase kuba khona abantu abathwele amacala okhokho babo abadlulayo, kodwa sebephila kwesinye isigaba empilweni yabo. Uthole ukuthi usembethwe yimoya yamakhehla kubo, noma usembethwe izalukazi zakubo ezaba nenkinga ethile. Uthole ukuthi uma uthi ungahlangana nalo muntu lo muntu lo masethola intuba yokuthi lo osuke edlulile yokuthi amise wena la. Lona amise wena konakala into yakho uyibuza, hawu ngoba mina sonke lesikhathi ngiyasebenza, mina sonke lesikhathi into ziyalunga, kwafika lo kwangalunga. Uma ezokwakha iseneqiniso uzokubonisa iyadida yona ngoba wena awukazi ube umuntu ohlala ekhaya. Ngeke azasho ukuthi hhayi bekuvele kuzokwenzeka. Uzokutshela ukuthi hayi ngeke. Khona ungahambi kahle. Awuke usukume uhambe uyobuza noma awuke ukhulume emsamo uze ukuthi kwenze njani. Bazokutshela abantu bakini ukuthi cha lo muntu ofike lapha ekhaya ufika nempi engavumile ukuthi iqhubeke phezu kwenu kanjena ngoba nani niyogcina senilwa. Kodwa ayikho indlela abangase bekhulume ngaphandle ukuthi bamise into enizonikhalisa kodwa futhi engeke izidlule nomphefumulo womuntu. Uthola ukuthi kwaxabana abantu noma khona abathize into ekanjalo ukuze ihlanjululwe leyo yinto ingabe isivuka kunina. Kuyenzeka kodwa nobabili nibona ngeselilodwa kanjalo. Ukhona umuntu oba kanjalo. Mase kuba khona laba-ke othola ukuthi cha umshawushilo nje kubo baba abantu abathakathanayo futhi ney'ngane zakhona ziqhubeka lapho. Wena uthandane nalowo muntu kube yishingishane, kube yisiphepho empilweni yakho. Yilabo bantu-ke othola ukuthi uthandana nabo kanti uthandana nomuntu ozovele uzuthi cha ukhomba umakhelwane uthi hey mina ngiyabona abantu bakule ndawo bayangiloya, bayangithakatha, banomona ngoba lokhu ngathandana nawe izinto zami bey'lunga, babona nje naye avuma ethi kunjalo, uyabona nje ukuthandana kwami nawe bavele bangimonela yingakho sebekuvalele emsebenzini ukuthi ungasebenzi. Kanjani? Bebengamvali kanjani ekuqaleni bonke abantu abawomakhelwane? Cha, inkinga isuke ifika nawe.
Wena usuke fanele ubheke uma nje unomuntu okanjalo, sukuma phela nabe nobheka noma zifune nawe. Ngaphandle mawuze ngokwenhloso, bakhona abantu abaza ngenhloso ukuthi ngiyamfuna loya muntu, ngiyamfuna loyana ngoba ngifuna u-1 no-2 no-3 kwaphela, yabo. Kodwa nje ngokwasedlozini abantu abangasekho bayakwazi ukuyimisa impilo yakho ngoba bezama ukuvika isigebengu esisuke sizokwazi ukutapa la, esisuke sizokungcolisa nawe sikushiye usungalutho, esisuke somisa impilo yakho ngoba ukuma kwempilo yabantu abangasekho ngokuthi ngeke besakwazi ukuthuma izinto phela ngoba usuthole nangu ongcolileyo idlozi lizoma ukusondela kuwena ukuzokulekelela ngoba nangu usevele waba sempilweni yakho. Uyayibona lento leyo. Uma kanjalo bafethu, zamani ukuthi isikhathi esiningi mawungena ebudlelwaneni noma uba nomuntu ozana hlala uyigeze, umuntu futhi uyagezwa-ke, angangeni kakhulu kodwa lapho. Ngicela ukuma lapho, ngiyabonga.